Igama uSiyanda Mletho Kuhle, umfundisi uZungu ngaphansi kwebandla likaBaba Shabalala endaweni yaseThepisong. Kube ilanga elimnandi namhlanje ukuthi sizobona ukuthi kusenabantu abafikayo kwiminyaka e103. Izalukazi ezikhonzayo, izalukazi eziphethe kahle, eziyisibonelo esihle kithina. Ngijabulela kakhulu ukuthi ngibe lana namhlanje, okuyisifundo nakimi ukuthi kwamina ngafika kule minyaka uma ngihlonipha ngiyiphatha kahle. Ngijabulele nje kakhulu ukuthi ngibe nabazalwane, ngajabulela ukuthi namanje engikufundayo kugogo ukuthi umuntu othandayo abantu, kuwumuntu osayimisele nokuyihamba lendlela. Ngisamfisela ugogo iminyaka eminye nje, uNkulunkulu engathi angamandisela iminyaka kakhulu nje, ngathi nje angaba isibusiso kuye nasemndenini, nesibonelo kubo bonke abantu esikhonza nabo ebandleni lokukhanya okusha. Inkosi ithela umusa.